Ezinyangeni ezimbalwa ezedlule kusahlelwa umcimbi igcwalisa Spring Picnic obungumhla ka-5 Novemba. uDlubheke umfowakaKhuzwayo wayishola yena ukuthi uzopha uKhuzani inkomo ngenxa yamagalelo asewenzile kulo mculo kaMaskandi. Isifiso salo mculi kwangesikho ukuthi ufuna ukupha uKhuzani inkomo. Ukube ngokuya ngaye wayezokhipha imali elingana no-100,000 aphe uKhuzani waze wayishola yena ukuthi isimo asakavumi so ngcono akhiphe inkomo. uKhuzani Dlamlenze Mpongose uthathe ithuba wabonga kuDlubheke ngesipho sakhe senkomo. uKhuzani uphinde waveza ukuthi uDlubheke akekho kahle esimeni sempilo. uDlubheke njengoba egula lento le iqale ngoMgqibelo ngosuku lwe-event enkulu igcwalisa Spring Picnic. uKhuzani akachithanga sikhathi ube seqhubeka efisela uDlubheke ukuthi alulame kulento le emphethe. Akubanga uKhuzani kuphela ofisela uDlubheke ukuthi alulame kulesi sifo esimphethe esingakadalulwa ukuthi yini igama laso. Abalandeli bakhe nabathandi bomculo bamaskandi nabo abafunanga ukusala bamfisele uDlubheke ukuthi alulame baphinde futhi bambongisa uKhuzani ngesipho lesi senkomo.